Lo muntu anuka kanjeni ekhaya? Ngangithi bayamsukela, ngangithi bayamsukela bonke abantu. Sangoma zimzwa, lo muntu anuka kanjeni ekhaya? Perfume bani yona lena? Ngangithi bayamsukela, ngangithi bayamsukela bonke abantu. Sithi uye uye umagibeliselwane lona, ushisa ngoma nesinyanga. Sithi uye umagibeliselwane lona, uye umagibeliselwane. Sithi uye uye umagibeliselwane lona, ushisa ngoma nesinyanga. Sithi uye umagibeliselwane lona, uye umagibeliselwane. Sithi uye uye waqhatha ihlosi lo muntu, lavukela abantu bonke. Uye wadida ihlosi lo muntu, uye umagibeliselwane. Ngisho eMalawi bamzwile, eMozambique bamzwile, uyanuka. Ngibingelele nje bafowethu enhla nasezansi, magumbi amanonke omhlaba lo kuhamba kufike khona lo mbukiso. Bafowethu, okhulumayo ukhipha cash wale Nquthu eMhlungwane eNaledi isigodi. Bafowethu, nginethulela nawo umsebenzi wami omusha, udoti omnandi-ke, engicabanga ukuthi-ke uma ufuna ukuze uthunane ngempela ungashona kuzo iy'nkundla zokuxhumana, uzowuthola nje umsebenzi usukhona. Ngicela nje i-support enkulu bafowethu, i-support nje enkulu bafowethu, nisilandele futhi nasemaphejini ethu onke. Ku-Facebook ngukhipha cash Lindokuhle, ku-TikTok ngukhipha cash, ku-Instagram ngukhipha cash. Bafowethu, engikucelayo nje, ngicela nje bafowethu nisifollowe kakhulu, niwafollowe kakhulu amapheji ukuze le ezisokubika nathi ezingeni nathi eliphezulu, ngoba ekahle kahle bafowethu sicela nje ukuxhaswa yini kakhulu ukuze nathi sizokhuthala, sikwazi ukuthi sithole amandla ukuthi senze wona udoti lo omnandi. Bafowethu, engicabanga ukuthi ukuze kuzokwenzeka lo msebenzi kusezandleni zenu bafowethu. Siyacela nje bafowethu, engathi nalo mbukiso ungahamba uzufike nakubo bonke abaxhasi nabahleli bemicimbi ukuthi siqasheke ukuze sizokwazi nathi ukuthi siphinde sikwazi ukuthi senze omunye umsebenzi, ngoba ayi kunzima kakhulu uma ukuthi uliciko nje eliselincane elifana nathi elingathathi entweni, yonke into ukuze liyenze kumele ukuthi lishaye iphakethe. Bafowethu, siyacela nje kakhulu engathi ningasisiza nisi-download, ni-streame ko-YouTube, ni-streame ko-Spotify. Bafowethu, siyacela nje kakhulu, siyacela nje ngokukhulu, sicela kini-ke bafowethu-ke, siyabonga. Ngihlale ngwalalela wonke amaciko ecula kamnandi, ngihlale ngwalalela wonke amaciko ecula odoti abahlukene, ngihlale ngwalalela wonke amaciko ecula kamnandi, ngihlale ngwalalela. Lihlale phansi ikholo lami, engane bangazela inhlupheko kamama, bangazela inhlupheko kababa, engane bangazela inhlupheko kamama, bangazela.